Hello, Martinez. Is it Martinez? Hello, Austin. How are you today? Sanibonani. Ngisazi ukuthi kubuka live kanjani guys ngendlela esengihambele ngayo. Nkosi yami. Sanibonani. Thank you so much Noma for the gift. Thank you so much. Ngiyabonga ndoda enkulu. Kyle Khulu sanibona. Ansaziwa. Thank you so much Milani03. Thank you so much for joining the live. Yeah, it was so warm. Uyaphila yini? Ngithumbo. Guys, I have a problem with the network yami, so ngixolele mangabe ngizolo ngihamba ngikhatha ngenxa ukuthi network yami yangihlupha. Thank you so much for joining the live. Thank you so much for tapping the screen. Hello Sizwe _ZN. Thank you so much for liking the live. How Makafulu uyaphila yini? Yebo sawubona wezve _Moya. Oh my gosh. Welcome home. Hello Infinity Links Clothing. Angilazi igama lakho ngibona leli lapho ke. Amahle sithanda sami uyaphila yini? Thank you so much Milani for the roses. Hello Malumbhaqa. Uyaphila yini wemalume? Samuel, thank you so much for the gift badge. Thank you so much. Ngicela uzosonta kwelami phela bakithi. Into ongayifaneleke usonta phosisi. Usonta kuphi Mcebisi? Thank you so much for the gifts. Oh my word. Thank you. I'm next door. Ngampela. Thank you so much Mhlabunzima. Thank you. Thank you guys for tapping the screen. How am I? Yazi ngikhumbule kanjani nanazi. Ngeke mfana ngithi yaxesha into yethu. Ku TikTok ngizosuke ngizibukele wena. Ngisuke ngizozibukela wena. Akodwa mkomezulu. Thank you so much Mhlabunzima Mtshali. Awubakithi, thank you so much for the love you sent. Makafula ngiyabonga. Let's see what qala weScotch sibonani. Sakuyisikhathi sendeko FM definitely Malumbhaqa, definitely. Lapho mina ngizibonela ubuhle dadewethu. Ngampela yini ngiyabonga sithando sami. Hello Sibonelo. Hello. Portia. Thank you so much for the gift. Thank you so much Nolwazi. Thank you so much Akho. Hello Kay who just joined the live. AV Sanbonani. Ngojabula ukubona ngenye imini dear, not soon but one day. Ngizwa kahle. You should get used to being live at night. It will be so nice to hear your voice before I sleep. Oh my word. Yeah, ngizozama ukuthi bengisapintshekile okwamanje. Hello Mdura at 6. How are you? Can I follow you? Definitely. Yabona into engacelwa leyo uyabona. Into engaxoxisi nje into engabuzwa how. Into evela uyenze nje. Thank you so much mnganami Sibonelo. Thank you so much for the gift badge. Thank you so much once again Sizwe. Fight District. Hello. How are you? Thank you so much Shane Koza 23 for following the live creator. Who is me? Nkosi yami imjelona bakithi awubandla Nkosi yami ngiyabonga yazi. Would you marry us? Ukhulumela wena nobani weParasi? Ukhulumela wena nobani? Hello Andile Mdlolo. How are you today? I'm looking for my laptop. Sbura Debe Ayanda Bengu Bongi Kanyiso Sanbona Black Mask Nami. How? Hey Mhloli. Ay mina ngiyazi ngitenjeni. Ngiyazi tenjeni. Kodwa thandeka imina lo engakubona Pick n Pay Escort House Thelo 20 bakithi ngiyathoba. Ngiyathoba. Mina ngicela ukushada udadweni. Angazi lapho ke. Andile Mdlolo, thank you so much for liking the live. Kavi. Oh my word guys, sengiqalile ke lapho. Sengenza ukuthi ngigabaza amandla mokusakaza because why niphuthuma kangaka manje. Niyaphuthuma manje.
Hello, you'd want an allowance yamalini. Imali makunjani qala? Allowance yamalini makwenziwani? Ngikhumbuza hayi madoda, nenze njani manje? Hello Andile. Uyaphila yini? Are you single? Are you single? Hayibo kambinzi phangizenzile ngapha bhuda nami bakithi. Ndeko, yebo, from Kenya, hello. Uyakwazi ukupheka? Hawu, bese intombazane nje. 360 yini leyo black mask? What's that? Sawubona wentokazi enhle, sawubona bonga Blessing Taberi. How are you today? Ungakhohlwa, hayi Nelisi, khuzeka Buthelezi. Like allowance for you and take care of yourself. Baphem, mina ngisile hlobo yama allowance uyabona. Kodwa nje sengingazameka lapha mhlambe ko mina ngokuyinakekela kwami ngicina lapha ko 2K angazi ke mangathi wasengithola enye indlela yokunakekeleka ngoba ngishadeni nike bakithi Mamgwebu. Thank you so much for following the live creator. Uyaphila kodwa mntana umuntu awuwaziwa muhle. Ngiyabonga Nicholas Dunge. Thank you so much Mnelisi Buthelezi for the gift. Sawubona mntana umuntu Stufuzi. Imnjani Stufuzi? Yebo sawubona. Hello Msiyapho, Msayipho yebo. Hello. Just got the number. Okay, thank you so much Maputle. Thank you Buthelezi. It's okay, allowance okay, I'll text me account details. Hi bo. Ngicela location bo ngithumela umalume. Nathi thumela umalume. Uthumela umalume. Kami ngihlala kuphi? Yadala bafethu indaba endala kusayindaba endala mangibheka mina le. Hello Fisterista. Timothy. Timothy. I'm pronouncing it right. Thank you so much for following the live creator. Ndego kunjani siphala ngiyaphila King and be King. Luna, thank you for the gift. Hello Cumin. Nomuqhumani angazi phela bakithi. Hello Ndonyama, sawubona wethabo sibo. Ngikuthanda kangaka. Angazi ukuthi kona kuyiphi. Hello Sky. Good afternoon Donkey Twin. Tsepo, thank you so much for following the live creator. Hello Khoto. Wena yini noma omunye lona wayethupha uzokuphela kimi omunye. Jeffrey Nchangazi. Thank you so much for following the live creator. Ngiyaphila njani Buli? Hello Yellow Bone. Ngizombingelela, I will holler her done. Ngaza Dance. Hello Ponchonono. Madoda. Sawubona. Khuleka sibo. Wamuhla, thank you so much Junkie Twin. Hey Simphiwe Ndimande. What's a 360? Hey Ndego, hello Nashe. Speech, thank you so much for following the live creator. Kodwa muhlezi wami yebo sawubona. Ngiyabonga. Harry Chauke, hello. Is it you? Find my Dodd. Nenze njani manje lapha? Thank you so much Mduduzi Danger. Ngiyeza ngizokulobola phuthuma. Mangaka amabhafala khona. Ungikhipha ungisaphi Buli. Thank you so much Mduduzi, okay. Awumuhle kodwa mama bese uma kahle unjalo umalandela. Malandela. Spirits. Thank you so much for following the live creator. Ngicela ama contacts wakho wama e-wallets. Usho kanje Mduduzi Danger. Usho kanje. Ngisafalwe ifoni kwamanje. Mama kodwa, hello Biela. Devil, please stand up and bless us with your fine self. Awusho ngenye indlela. Because I have been asking your contacts. Yeah, ngifalwe ifoni yamadoda akithi ngifalwe ifoni cabangani. Where are you from? I'm from KZN. Uyaphapha uzokuphela kimi hamba uphephela grade 8 mawethu. Siye nje umngane wakho. Yabona. Ndeko, come on.
Yini manje namtutuzi? Kutilakala. What does WLW mean? Ndego crush yam, hello. Siyo shower umoya, just the two of us. Mulimi nabangithi uyintombazane ngoba ngazithi ubulimba misi intombazane umfanana. Email iki. Yasandeka i-wallet ku-email. Hello Lizard. Kahleni babhem, kahleni nenze njani manje? Ngize awuzama emsakazweni madada ngizosama kanjani? Ngiyafisa ukuthi angazi ukuthi ngazama kuphi. Ed what Cebo? Women love women. Okay, ngiyafuna ukuthi ngiye kule topic eniyakuyo. Kodwa manje ngilekeleleni bakithi ngidonseni. Awugani vele ngisemncane. Okay, ngicela ukuthi ke vele ngibone ukuthi ngiphendula kuphike njengamanje. Tell them we don't drink alcohol. Yes, we don't. Uthini lo azongiphaphela. Hello Nkosazana. Hello my sister. Hello. Okay guys, yabona ke manje unganaki, nginganaki. Yebo phela bakithi, yebo bakithi. Shaya coco one way uyabona. Ngiyabonga Mfundo Sigaqa. Can we meet so we can see? So you can see me. I don't meet strangers. Ngiyatshontshana nina. Ngiyabulalana, uyabona. Above 20. I'm above 20. Ngiyayibona le topic yenu. Angudlala usizazi bangcwele. Angudlala lokho angikwazi bakwazi nje ukuthi kuqalwa ngaphi. Thank you so much Cindy. Moloko. Athi ngimo. Thank you so much for following the live creator. Hello Ntando Shongwe. Ngiyaphila njani? Yaceba sithando sami uyaphila yini? Uhlala kuphi? In KZN. Thank you so much JB for following the live creator. Hello my sister. Hello Moloko. My size. Your size. Hello Siyamthanda. Thank you so much Sompisi ngo ice cream bakithi. Bengabuye ngibone ubani. Ungibonela ice cream nje kubandi. Ngiyabonga we Sompisi. Asenze future. Yenziwa kanjani kambi? Ubusisi wakho? Umlondo ufihlile rumzala upostile wakufihla nomuntu omubi kanjani? Ungifihlile? Angisibona ngane kusibona. Ngizombamba nekhanda elikhulu. Yazi bathi nomlomo othe xaxa. Ngamgelela. Hello OG Lungi. Ubungelosi siyakumthosi yangelosi. Lithandwa zami mina ngizonibona nje maduze. Ngiyashisa. Nenzani nongelosi ngalesikhathi? Sphala have you ever came and visit in 012? 012. Angikwazi cabanga. Thank you so much Slippery for sharing the live. How are you my love? Ngiyaphila njani? On Bali mates. Konsiza wecebo. Konsiza ngantshela. Akekho siswami usekhaya. Dumalong my TikToker. Hello. Thank you so much for following the live creator. Ngiyabonga we so pity for the roses. Thank you so much Slippery for following the live creator. Hello Chris J. Some peace. Ngiyabonga futhi for the gifts. Ngithembe. Why? Baby girl, what's up? Always looking good. Thank you so much, taps. Clock it. Thank you. Nkosazane kunjani kuyaphela unjani webonga. You deserve them. I deserve. Mina ngiyakhohlwa ngikhohliwe manje ukuthi ngideserve ini. Ngazi manje ukuthi kukhulunywa ngani la ekhaya. Hello Ziggy. Inanga umuntu ezosontela ukukhetha yabo. Sontani bakithi ku late. Nifuna ukwenze njani ngempela? Sontani bangcwele.
So Mpisi, thank you so much for the rose. Lufuno Sanbonani, thank you so much for joining the live. Usi is Kwaka, ngiyababona abantu uyabona bayangena. And yabona nje. Did you consider to be a radio presenter? I do consider it, but anginandle angazi ukuthi kufanele ngenze njani uyabona. Anosifanele ngisuke ngaphi ngephi ngikhulume nobani makwenzeka kanjani uyabo. So that's the reason why nje ngizogcina khona la ngikhuluma kanje mase kungadluleli phambili. Hello Honey Perry too. Hello Zinhle. Milani. Thank you so much for the rose. Amaloses. Oh, amaloses. How bagithi ngiyazibongela uyabona. Podcast. Ngidinga umuntu ozongiposta ke nge-podcast. Sawubona mam. Sawubona Tando Sylvester. Awu madoda. Uyaphila yini? Nkosazane kulate ngizilethe nini inkomo lapha ekhaya. Ekhaya badinga amabhafalo inkomo zicela isibaya vele singamantombazane sibaningi uyabona. Molo mntase hello Rose. Thank you so much. Sandwa Sam. Unjani deko uhlala kuphi ngiyaphila njani Sisanda? I'm in KZN my love. Siyam Tonte. Guys yo. Kade ngagcina mina ukuba live. Manje ngisazi nokuthi kukhulunyani lana. You should assist me. Ningangibukelele nje ngikhuluma kaningi. Your eyes Nkosi yami. Angishaya ding dong. Ay. Thank you. Ask some directions from Penny Tuli. Angazi ukuthi ngamthola kanjani kwayena because ama DM ngathi awahambi kuyena like awangeni. Anganoma uthene off into yakho na yini. So nje yeah. Ngizwe bathi you can speak Sotho. Bebengisukela bakithi. Try Umlazi FM, you have a voice for radio. Angisazo uchecka Umlazi FM. Uyaqasha yini bakithi? If Santa is real, this is my wish for Christmas. Oh, Sabelo. Nice. Sekulotsholwa nge-EFT manje. Hayi bosompisi. Uyithola kanjani i-courage yokuba live? Sisi kuyaphoqa uyabona. Ngiyanikhumbula mase ngivele ngibe nakho ukuthi cha noma kuthiwa ngithandi makuthiwa ngiyathanda angivele ngingene mase nginikhumbule ngempela kwazi kweqo uyabona. Izinkosi ngathi elomsakazi awukodwa amasiya mfowethu. Ntando Mgomezulu, thank you so much for the gift. V, thank you so much for the gift. Itho moy madoda, what's mean? Yabona nje ngiyiyo special. Ncane madlala ngiyabonga sithandwa sami. Usindisiwe love, yebo sisanda ngisindisiwe sis. Wow, beautiful South African lady. Wow, muhle. Thank you so much Mabonga. Uphi lo muntu sokho fana now? She's not here. She's at home. Wow, unjani mzalwane ngiyaphila unjani. Simiso, thank you so much for liking the live. Othi ngibo. Funa phela ngibuye nginishiya. Nginishiya nini? Ngikhuluma ukuthi ngishiya nini? Ngiyabona. Sawubona. Othi ngibo. Mamnisi sawubona njani? Mashenge, thank you so much for joining the live. Sanbonani Makhumalo. Hello Frank. Uyafana kodwa nolondi London. Ayibo guys awusiyo uqala ukusho njalo. Yamazi Londi London. Lo wale ma braids la wengiluke ngawo la. Lo wawasungula wasekhaya. Wasekhaya like uyangilama ne. Ngifuna ngivume nithi yabona njengomlungu loyani ngithi uyabona mina naye Usindisweni in love this year? No, not this year. Tutuzi, thank you so much for following the live creator. Thank you Kuruza. Wow, unjani mzalwane ngiyaphila unjani Faleli. Hello Kwabe. Sawushadile mina ngicela nje ulethe umalume ngifuna sicece sibabini esontweni. Awukodwa bakithi. Sokwenziwa njani indaba yomshado? Nangilona sawubona Mkhonto. Where do you get all this energy from?
from God, from the Holy Spirit. Angithi nje eBhayibhelini kwasho ukuthi abantu abahlale bejabule bakithi manje angisengidideka abantu mase bengasajabula uyabona ingakho ngihlale ngijabule nje. Thank you so much. Yini manje na user ngenzeni? Nkosazana ukahle ngiyaphila njani? Thank you so much for following the Live Creator. Sanibona Thumela. Yazi lobuhle bakho. Ngihlezi ngibuka bona nje ngithi nje happy Monday to you too. Thank you so much. Luthando, thank you for following the Live Creator. Yindaba yesithando sami. Kodwa mama umuntu mekufuna wenze njani? Wenze njani ngempela? Yazi nami ngididekile. Khaye sawubona. How much do you want for your lobola mara? Ngicela amabuffalo. Agcwela 10 3 ngoba phela nje njalo nakumina. Uzophophela kimi na uphophela grade 8 Toko. To go. Too good. Angisiye nje umngani wakho. Nkosazane, what would you like to talk about today? What would you like us to talk about today? Ngifisa ukuzwa ngawe we 3 Kings and Big King. Bengithi nje ngizipresent ebakithi ebese nisho ukuthi nifisa ukuthi sikhulume ngani. Kodwa vele sengizobuye ngibe indlela uyabona. Cha mina ngicabanga ukukuthumela omalume Straight sesizothandana ngendlela. Ukanjani manje? Sithini isakazelo zakini Ntombendle singobhungane omthimkhulu omangelengelo isikole sesibetha bovesa bhengusa mjamela ondlube zami le ndawo engafanele sengisho lapha endaweni kaSothondosi ngumashiyamada amahlangatha wenyamazana uyabona ngunzi phezinde zokuqhwayana imloyo nje 11 phela kithi nenkomo ziba 11. Hello Peacemaker. 4 buffaloes and 3 pitbull. Nama pitbull. Uyibhale kanjani LCT? Ngibhale kahle. Why ukhuluma ngathi uyasakaza? Shooting ngidaliwe ngikhuluma kanje cabanga. Thumela inkombandlela ku late manje. Hayibo. Guys in. Ngibele in manje. Ngishaya. 450. Ish umuhle mntana umuntu. Thank you so much Ntando Mgome Zulu. Can I please DM you? Okay, you can. It's not a transmash as long as it's khuluma into esile uyabona. Thank you so much Menelisi for the gifts. Ngicela usukume khona ngifuna ukukubona. Ufana nani bakithi? Yimlona. Sengike ngathi ukusukuma. Ungifollowa nini? Awu bakithi angazi phela ngizobe ngikubone kanjani kodwa baningi bakithi abantu ku TikTok ngizokubona kanjani ukuze ngikwazi ukukufollow. What is a 360? Bathi abanye ofuna i360 uyithole entombini yakhe bangcwele. Angasukubhodarisa abantu Nkosi yami abayihlalele benje ngenxa yokusabathanda ukuthi baloku bephendukela abantu uyabona. Thank you so much. So beautiful. Thank you Mlungisi Nkala. Usho kimi yini? Uyena. Hawe ma uyena. Can we work? Ayimona phansi bakithi umhle nangumuntu kuyabonga Nkosi yami. Oh Nkosi yami uLonde London ngempela awubakithi. Ngaze ngayithanda ke lento ukuthi ningifanise nomuntu omuhle kanje cha kusho ngimuhle phela. Kusho ngimuhle niyabona. Oh God, mama God. Yeah, my sister, you are so beautiful. Can I marry you? Angas. Yini 360 wezeni. Next time oba live ufake ilogwe mama. Why? Ngoba ngiya like I post wearing ilogwe kaloko. So uyangibona ngifake ilogwe ne. Cela i360 bakithi yini lokho? Niyangidida mina. So I like it. You like what? Cha ngeke sidinga emsakazweni. Awu bakithi aningizame phela ningitholele uport ningitholele connection engene ngikhalakathele sekuzoba mnandi nje impilo izoba lula uyabona ubukeka uyingane kodwa ivoice ithi umdala. Anyways umuhle mama ngimdala ngingadidwa physical appearance. I'm old my dear. Jimen follow the Live Creator. Thank you so much. Voice yakho ngathi ile itorela la kukheze FM emini futhi iyabora phela mfethu kanjani manje ngicela ukuzocela inamba ku inbox. Angiphisani nginamba. Kukuphi ekhaya? Kuse KZN. How old are you? I'm above 20. Ngathi sebakhohliwe ukuthi uyinkunzi yempama. Abangazi.
uvele ube ingelozi ephethe umhlaba waselokweni. Awubakithi. Hayi sengizokwenzela kona lokho ngoba kusho ukuthi amazwi akho ayakwazi ukuthi akhulume into ezwakalayo yabo. Sinolimo olunothile. Mfethu nibahle, where's your sister? She's not here. Usekhaya. Ichacho liyaphila. Oh sengiyichacha manje. Nisho nje. Nenze njani lana ku TikTok? Mnami, I did follow you, Mos. You did follow me. Okay, umangfollow usho ngibhalele at least DM ukuthi ngikufollow because ngampela angikwazi ukuthi ngakuthola kanjani. Thank you so much for following the live creator. Nkosazana yakhethelo umkhumbi wokunethezeka ubuhle owuyingqayizivele suka sawubona uyaphila yini sawubona mngami sawubona wemshibe kusho ukuthi mina kumka wonke umuntu umpela. Nkosazana nonka please Nkosazana nonka please tell us uzimisela. Okay, should bethi Ndeko uzimisele nini ukuqala owakho umndeni ngoba time waste for no woman. Ngiyimisela ukuqala senginemali zami mfethu. Hayi noma ngabe ngale kwa 30 nje kodwa makukhona ke othi ke asheshise mhlawumbe sengazi mawukuthi ngisheshe ngaphumelela sesingazama manje ngiyanqoba lento ukuthi ngisheshe ngigane ngingakabi nakho ku10 uyabo futhi ukuthi ngifike lapha yana senginezinto eziphathekayo. Thank you so much for the gift. Ngiyaqala ukuthanda izwe lengane endala wendeko ubakithi ngiyabonga. At 60 you stand up and you turn around. Do you have a girlfriend Sihle? Do you have a girlfriend? How kanti it's okay. Kusho ngithi okay bangibamba. Kusho phika. Kusho ngiloni. Zolethi inkomo. Janje SPM, thank you so much for following the live creator. Hello Timen. It's Sihle no. Awunayo ayitholi izokushayela uyabona we muntu omuhle sawubona we Christopher lo mama yebo le fence we. Thank you so much for following the live creator Tobega_Zondo. Mtshela ukuthi akusiye abantwana. It's not for the kids. Not for the kids. It's not siye abantwana. Siye abantwana. Hello Pimen. Hey love, hello blessing daddy. Hello where is your sister? Is beautiful yo. She's not here. GTI Alicia, thank you so much for following the live creator. Uhlekani we ... ellipsis. Uhlekani. Ngiyakufuna yazi. Kapho umuntu mayifuna usuke funwani bangcwele. Usuke funwani. Uyaphapha uzophaphela kimi. Lo ufuna u360 akaphaphela leko grade 8 lo ufuna u360 akaphaphela leko grade 8 sasungijwayela kamina siye nje umngani wakhe ngenza inzipho ngapha ngiyabonga ngoba ngilongiveza lesandla angikwazi ukuveza lezi kanti lesi sandla active kakhulu ngase ukuthi ngilongwazi ukuthi ngikhulume manje ngigcine ngizenza ngapha kuphela inzipho ngangazenza ngapha ngizozenza kusasa futhi ngapha mangithola ithuba bemadoda kulukhuni DIY ayi Ntokazi ehle ngicela ungibuzele kubaba wakho ukuthi udlela singakanani sitsha. Usiyongiphendula engizobuza. You have a beautiful heart. Thank you so much. Wamuhle we mama ngiyabonga. We guys ngifelwe iphone njengamanje nje ithi cabanga ngikhuluma nani ngiyatlitlizela. Angiyiboni kahle kwamina. Cela kuya nawe sontweni asambeni makholo. You have a beautiful heart. Thank you so much. It's Sihle. I love how you read everyone's comments. So cute. Thank you so much, Ayanda. Dutswa, my love. Cela bank account number for ubuhle nje. It's 181 850 82559. Angithi uyayizwa? 181 850 2559. Angithi ngiyabonga ukuthi naso Khosi ngiyofika ngithi uma ngabe ufuna ukufonela uKhosi FM yosi ke 089 3109193 uso Khosi FM 089 3109193 angikhulumela ngeke cabangani ngazi ngisho number yakho. Next round yamazipho can I pay it for you? Ngiyazenza mina. Ufake iCV yokhosini you're good at this. Angazifaka kanjani vele talent ukumnendawo mfethu ngisekhetha and manje when are you fixing the phone angazi mfethu lapha kuhlanga ngicabanga. Hey darling, your lips are perfect. The only flaw is that they are not touching mine.
Lenze njani lana ku TikTok? Niyangimangaza namhlanje nina guys, ayibo. Self defense yakho kwabantu bakufunayo. Angizwa kahle acinga uphindela. Ubuzo phaphela kimi akekho. Halala. Yes, Kindi siyaxeka. Wow muhle. Thank you so much Ngwane. Thank you Mtunga for the gift. Thank you Smonelo for the gift. Ayibo muhle sis, ngiyabonga nonjabulo. Ngathi ngabe ngithi ngicela ukuba ingane yakho manje kwamina ngiyimbodla. Awu bakithi. You so beautiful. Please send me the location so that I can bring buffaloes. Nonka, please. Understand cabanga. Kodwa nje ngiyabonga ke. Awusamuhle ndiyakufuna. Ayi bakithi ngiyayibongela. Ngisacela inamba ngifuna ukuzwela. Okay, hayi mina baba sengizodla manje baba yini. Nyamba uthi umuntu uyixoxa. Baba yini isithandwa zami. I love you. One by one ngoba mangithi I love you angithandi into ukuthi umuntu ngimfake nini ngifuna ukuthi nje one by one ngiyakuthanda. Thank you so much Karabo. Hayi bomlilo ngiyahambela manje. Ngizonibona okay angeke ngithi ngifuna ngenze njani ngithi angeke ngikwazi ukuthembisa same time same place kusasa. Mhlawumbe ngizozama ukuba live kusasa noma namhlanje ebusuku. We love more. Thank you so much. And akekho ngakufuni awukodwa bakithi. Okay. Ni sale nenkosi. Nkosi thela umusa. Bye. Yasi ubafethu ngiyahamba ngempela manje. Ngizonibona nje ntambama. Ngizoposta ukuthi okay. Ngizonitshela ngizoposta mase ngizoba live. Mhlambe ngabo 11. Yabona. Ngizonitshela kodwa. Papa yini ke babhem. Ncese bakithi ncese. Ngizobuya babhemu. How?